Uphile phusha uphumelele. Igama nguPastor Ulinga, pastor wesizwe sibheke udaba lwamaphupho. Kodwa-ke inamba isenze kuphela uma uyimembe ye-channel kusongo 9 ya-5 ntambama. awungu-WhatsApp uyafona from 9 ya-5 ntambama kuphela. Awufoni before 9, awufoni after 5. Fona from Monday ya Friday, Sunday ngisesonto. Zama wakhe biyela 7725 sawubona phasa akuchazana iphupho wakha indlu enkulu. Zama wakhe uphuphe akha indlu enkulu. He was building a very big house in his dream. Nake singakusho yini indlu i-house, yini i-house yindlu. Ngokujwayelekile number 1, ngokujwayelekile uma uphupha indlu enkulu uphawu oluhle uma uyakha olusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi kunesifo nje esingahle sehle maduze ukuthi usuke uweze ukuthi uyilungisele leso simo lesi noma ukhulekele lesi simo sizokwehla ongaba isimo esithinta isifo phakathi ekhaya noma emndenini. 2, kwesinye isikhathi-ke uma uphupha indlu enkulu kuyaba uphawu oluhle uma uyakha olusho ukuthi kungenzeka uzimisele ukuqala okanye ukubamba noma ukubumba nokwakha nokukhulisa umndeni wakho, futhi wena uzokuba nomndeni omkhulu ngokuhamba kwesikhathi noma nomndeni omkhulu njengamanje. Joshua 24:15, kepha mina nendlu yami siyomkhonza uJehova. Yabo, indlu umndeni. 3, uma uphupha indlu enkulu uphawu oluhle uma uyakha lusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kumele wakhe umuzi kuleyo ndawo. Wasisho nje abanye abantu bayibephuphe bekhonjiswa la kufuna bakhe khona. Usenikeziwe amandla noma ngabe uNkulunkulu wakhe noma idalwa ziyamkhomba ukuthi thina sifuna usakhele umuzi la kuleyo ndawo. Le ndawo wakha kuyo uthi iyona ndawo ufuna kwakhe kuyo umuzi, umise kuyo umsamo noma wakhe kuyo umuzi wakho. Jeremiah 29:5, yakhani izindlu nihlale kuzo, tshalani amasimu nidle izithelo zawo kuleyo ndawo. 4, kuyenzeka uma uphupha indlu enkulu kuba uphawu oluhle uma uyakha olusho ukuthi kungenzeka ungumuntu onolwazi nenhlakanipho noma ikhono okanye unamandla okuzithuthukisa nokuqhubekela phambili. Izakha 24:3, indlu yakhiwa ngokuhlakanipha aqaliswa ngokuqonda, amakamelo abhaliswa ngokwazi, yonke ingcebo enqabileyo nemnandi. Asivale number 5, uma uphupha indlu enkulu uyaba uphawu oluhle uma uyakha usulukhombela ukuthi kungenzeka uwumuntu owakha ibandla likaNkulunkulu njengamanje kumele akhe ibandla likaNkulunkulu okanye uwakha ubudlelwane noma wakha inhlangano noma nje umklamo ubhizi nawo njengamanje. AmaHebrew 3:4, ukuba yileyo ndlu yakhiwe ngothile kepha wakha konke uNkulunkulu. Siyabonga.